Madoda, Rush, ngizosala emotweni. Yeah. Joe, mina nawe sobheka ikehle. Okay. Sawa. Nyekele nami. Mina ngizokhuluma naye. Mdala. Yebo mdala. Iphi imali yami? Angakabi nawo mathatha ngizane ngixoleleni kwamasonto nje amabili. Amasonto amabili. Lalela lami nomzana. Ngabe sengililukisela. Lalela kahle. Yebo. Ngifuna emva kwensuku ezimbili. Uma ngabe ungakwenzi lokho, wonke umndeni wakhe ngizobulala. Ngimele kodwa isimo sesibi kade sesinibonile imvula nani ukuthi benjani. Ngiyakuyala nomzana. Yebo. Emva kwensuku embili zobe ngila. Yakuzonke. Ba. Ungakhathazeki. Ngibazi ukuthi bathini. Bathe bayifuna emveni kwethu ezimbili. Sizozama sithole. Ngizozama wonke amandla sithole. Ungakhathazeki. Yabo. Asambeni babo sogcwasa ukhanda lokhuza ilori. Yum. Open the car. Ngithula. Indaba bakhona angafuna ulethe madam. Hayi angazi mina.
Singekho isidingo sokuthi ubulala intombazana, sidinge ukubulala umuntu la into esidingayo nje imali nje. Thula! Mina iboss la. Yes. Kodwa Joy ilungile ngempela ntomfowethu. Lalela. Uma ningathanda indlela engisebenza ngayo, ngahamba nosenzo komuntu. Wena Joe, shaya imoto sambele. Ngikhathazeka yini. Uyazi dadewethu angabuyile sonke isikhathi. Hawu. Akajwayele ukuthi angabuyi uzobe lesikhathi. Yeah. Kaneka futhi yangishiya nje kade kufela ababantu. Yeah. Engathi umuntu angahamba yakomvela. Hayi, awufuthi umvela. Ngifuna umvela. Uzokubona sengibuza. Hey. Mickey. Mickey. Baba. Sewonakele. Hawu, yini kodwa kangaka? Kwenze njani manje? Woza babuso. Hawu. Sewona sebemlimazi. Sebemlimazi. Hawu. Sebemlimazi. Kwenze njani ma? Kwenze njani?
Baba. Yabona Brasem. Flop ukable yenzile mfowethu uthi uqashule le ntombazane. Besingakho nesincane isidingo sokuthi ungaqashula intombazane ukhiphe igazi mfowethu usihamba ngechweba. Buka nje manje seso lesilandelwa amaphoyisa yonke lenishinisho isovela phambi kwamajaji thonqonywe intambo manje ngento engekho nje mfowethu into umbhedo kanjena nje. Cha ngempela mfowethu uqinisele. Nami ngibona lento ingafanele ngempela ukuthi siyenze. Kodwa ngoba ngokuthi uyiboss siyenzile lento mina bengihlaba ngempela ngibona ukuthi ayifanele ukuthi sinyuse intombazane ngalendlela. Bheka ke manje sesohambisa sibalekiso kwenyamazane silosifuna amaphoyisa. Usani usenza abafupasi nini? Akekho umuntu osibonile. Hayi lelicala leli zoma liphelele emoyeni. So asihlale nje siphuzeni. Ningesabulutho. Hayi. Kodwa ukudlala lokho bafethu. Hey. Mase sibanjwa lamaphoyisa siyokwenza njani? Ake nisho nje kahle. Kubonakala abantu bolawe yithini? Awakwazi phela isandla somthetho sikhona amaphoyisa bafethu. Hayi. Yele lo Sam le ndaba wena man Russia. Kuhluka nalomuntu phansi uyenzile le flop man. Kayisayivusa intombazane ifile sonqunywa intambo emajele manje. Kodwa izolo sithi alikhiqilela ikhothe emhlane bafethu. Lalenda. Ningakhohlwa phela. Imini boss. Konke sikwenzekile kuzoba kuthini. Right? Ayikho ngisaba bafethu. Doctor, how are her conditions, man? Private, referring to you, she's in a very serious condition, but we've done the best we can for her. Oh, yeah. I'm worried about her chances of surviving. Oh, she's got about 60% chance of survival, so... Yeah, we hope for the best. That's all we can do. You know, the problem is, to be frank with you, Doctor, is that these people are looking for the rest of the family. My father, me, she's in danger too. So I'm a bit worried if here in hospital she's also secured or something like that. You don't have to worry about the security in hospital. I've got her in a private room. A private room? Yeah, okay. That's right, and we got a nurse. Because we're guarding her about 24 hours a day. Because these people are very wild, you know that? So it's better. Yeah, I hope for the best. She's in this room, yeah. Okay. Can I talk to her now, Doctor? I mean, is it possible to wake her? No, she's in a very, very serious condition. Have you found the police? No, Doctor. No, my advice to you is to go home now, David, have a good rest, and phone the police. Okay, Doctor. I'll definitely see you tomorrow.
Russia. Ulele ndo. Buka. Hey. Buka. Hey. Hamba endlini uyofonela ibhedlela ubuze akekho yini intombazane etholakala ikwazi izolo. Gijima. Hello. Ubani Jabbu? Ya, lalela. Ngifunda isihlangano ejimini lapho ngijimela khona. Ya, uDavid. Awukuswela manje. Sokhuluma khona. Okay. Okay. Siyabona David. Yes, John. Ya, ngiyeza ndoda ushayela ucingo kwenzenjani? Ya, manje nginenkinga. Ila bafana bayigebeni. Ojo. Sengizwe nani igama lo Ujo. Ya. Manje lento sihambe kakhulu. Kangokuthi udadewethu ulimele esibhedlela.
Dadwethu, ya wathini namaphoyisa? bengakabathinti uyazi indaba abukho ubufakazi kuphelele le nto le yenzekele ekhaya uyazi indawo njalo isafana nayo yabo manje akekho umuntu ongafika afakaze ngale manje ngibona ifana bengise nje Yabona mawuphatha indaba yalo mina umfana uJoe. Ngiyamazi umfana. Ngizoke ngicinge ngaye. Ukuze ngazi ukuthi uJoe. Kusho ukuthi asibona kanje ndoda. Emva kwe-hour ekusukeni manje ngizokuthinta ngocingo. umpho behlala khona uyazi ngamthola kumfowabo Ya, yazosukuza ngasho ya. mina awumsizile yazi ukuthi indaba ngasenhloko Lungile ndoda. Khona umsebenzi wakho kulungile. lungile nje Asobonana. Manje futhi ushayele kuzo zonke ibhedlela eziseThekwini nasemafama. Manje bathi ayikho intombazane yakhe yafika ikwazini. Bon, kuhle lokho. Kwaze ukuthi asimbulelanga ngithi. Yebo. Manje sizofanele sihambe sefarm. Sitshela uDavid ukuthi angalinge aye emaphoyiseni. Simbhalela leyo ncwadi. Ngene emotweni sihambeni njengamanje. Wayhead. Uyagunda. Imangibhale phansi. Layela ngitshele ngasiphi isikhathi? Lungile ngiyabonga. Hello. Is that the gym? Sorry, may I speak to David? David, there's a telephone call for you. Okay. hello Hello, David. oh well chap ya ikhontothula ya ngiya salon ya la ngaseyitolo hayi kulungile ya no okay try What's up? Lalelani. Iyona-ke le nto lana, right? Manje sizongena phakathi ubhale incwadi yaso. Kukhona izisebenzi la, kodwa zisibonanga. Good.
Yeah, first. I'm breakfast there. Shasha. Yo, uzongena phakathi ulobe incwadi yazo. Okutanjalo ngenze imisebenzi yimpedo. Lalela, izomlinda uDavid afike sibone uzongenza njani ngale ncwadi. Uma ngabe emaphoyiseni somlandela. Ukusikhashana socasha lapha. Move. Thank you. Good afternoon. Good afternoon. Can I help you? Is Cecil Zongo in here? Yes, he is here. Would you like to speak to him? Iten 09 kwamasho. emaphoyiseni ngoba ngizopha njengodadewenu.
Yes, Jabbu. Yeah, David. Buka lana. Into eniyazi ukuthi njalo izinto kufanele ithathwe umthetho. Yini lento? Ibhalwe izona lezi gebengu. Bona uJoe bakho la. Mama mina sengisuka lento sengenza indlela yami. Yinini futhi nizokhuluma ngene kuyona lento. Ngithi kufanele iphathe amaphoyisa. Khona manje sengozini yini lento? La David. Ndoda. Ngiyadawa kakhulu. Ngiyabona lento imele ngenhla. Kodwa ngiyacela ukuthi wehlise umoya kulento. Ayike indlela wehlise umoya njengoba besho kanjena ke. Hayi sengila kusho ukuthi vele sebezona. Ngenze njani ke mina? Ngibabuka kuzongena nini? Lalela ndoda. Vele kuyingxaki lokho. Kodwa manje wena uma kwenzeka lento uyilandela wena. Ube ukhumbula ukuthi lento izoba umsebenzi kuthina amaphoyisa. Kanti ngabe uyayeka kulungile thina sizobona noma umthetho uzogcina wona. Wena bekezela sithuleke thina silimali. Angisho njalo. David asenze nje. Ngibona kungcono ukuthi wena wehlisa umoya phansi uhambe noma uye eBeach olwandle ubhukude. Phela ukuthuthela. Kunjani ndoda? Kulungile ngizwa ukuphumula. Yeah. Ubungisize kabi ndoda. Uhambe kahle. Manje fika futhi lezi njani sinjani? Ulinde thina. Ngicela wehlise umoya nje kuphela. Kulungile ngiyashaya lento. Yeah. Okay. Hamba ngala, nginqomna ngala kansombamba. Gijima.
Singulele le njalo. Mfethu, ngizophindisela. Thola njani? Russia. Uphi Russia? Ufile loyo. Uphe ngobulima bakhe. Bosibese singamdingi. No bengafa loyo umoya, asimdingi nakancane. Kodwa uphi David? Loyo. Ubengeke asinde. Ufile. Oh, lungile. Ngisayijabulisa nami nesibonelo sami. Ngiyole nje isibonelo sami le e-Empire Hotel. Ngizothatha i-taxi khona lana.
Hey, what happened to you? It was Kronk's dog. Oh, get into bed. Christine. How is he doing? It's bad cut, huh? She's alright. Just be quiet, huh? She's alright. She's still unconscious, but she's okay. Don't worry. Okay, no problem. Don't worry. No, I'll just gotta see to 1 or 2 patients. I'll be here now. Bring you some pajamas, man. Okay? Okay. Sokuphinselela.
ekhaya. Next. Detective Jabbu. Hello, doctor. What is it you want to tell me, doctor? David's wounded. He has run away. Thank you very much for information, doctor. Bye. Ya, inenkinga la. Ngifuna uthena onayo kwamasho. Uqhubekela phambili nje uthi ngiqhubeke ngithi ya ngizobuza ke la phambili
Ngiyabonga ndoda. Ya. Kamgeni. Bengibele nasi. Obuwa funa ungena. Nje yazi uzofaka inkinga. Yabona ukuthi shwala imali. Sebenze yawuthathekisa. That's what David.
njengomuntu phela osenza emthethweni uzolithatha lonke lo daba lakho udluse emaphoyiseni uwachaze ukuthi yonke into yenzeke kanjani kuze kube manje sizwana David ya ngiyakuzwa mina nginendaba nokuya khona emaphoyiseni iyodwa into engijabulelayo ukuthi ifile zonke lezi zinto ya kunjalo David bekuyizelelisi nangu mbe ngitshela wona masukujabulisa yini udokotela isibhedlela ngizoyimbiko ehamba kahle ngudadewethu bathini hawu dadewethu akafanga uphilile uyaphila yeah kwamnandi man usho ukuthi kufanele vele mina ngiphuthuma khona lungiso wakho nami zongumso wami ya akulungile ndoda zami